Makhosi amakhulu, sanibonani Thokoza. Zingane zakwethu nibingelela-ke umkhulu wasemakhosini lana bafowethu nodade. Nanonke emhlabeni wonke ngane zakwethu ngiyabona lapha kuSwazini, South Africa yonkana, namanye ama-South African ngane zakwethu akhona emazweni ngamazwe ko-Australia, ko-United States, ko-UK, ko-Australia. Ngiyabona nje lapha nami mangingena ku-YouTube channel yami ukuthi cha, abantu Nkosi yami bayabuka u-YouTube channel kamkhulu, they do support kakhulu. Ngibonge-ke nje igalelo leni enibonile ukusho ukuthi namava enibonile ukuthi cha, umkhulu wasemakhosini ungumuntu okhipha into esuke yenza isense kuwena nosuke uyibonayo lokho. Ingane zakwethu ngibonge nje indaba enhle exoxa ngofakazi-ke imina-ke lowo. Ngingeza ukuyibonga-ke kakhulu izibongo nami nginazo njengensizwa njengomkhulu wasemakhosini. Kodwa-ke ake ngithande ukuthi-ke ngigxile la kulesi hloko engithanda ukuthi-ke sikhulume ngaso ingane zakwethu. Ngifuna sikhulumelana ngezinto ezivame ezidingakala ukuba zenziwe ekhaya. Take a note, ngifuna uqaphele ezintweni okufanele zenziwe ekhaya nezinto okufanele zenzekele enyangeni. Okay, right. Lezi zinto esihloko ngikhuluma ngakho ngoba nakho ngoba nina there is a person ongitshele ukuthi I won't mention the name because I respect umuntu njengomuntu osuke eze kumina omkhulu wasemakhosini. Lana ke ngane zakwethu le ndaba ime kanje. Uma kuwukuthi uzithole usithole ngoba lo muntu ake ngiqale nje ngimenshine indaba yakho ukuthi yena uzithole kanjani. Uzithole ekwi-situation yokuthi usekuthwaseni. Alright, ekuthwaseni usuphakathi and futhi you find out ukuthi wena unewele. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani khona usuzufike lapho ungazange ukuthi unewele. Yes, ke sekuconfirmekile nasemndenini. Leyo nto uma kufanele ungabe uyahamba uyayenza, awungeke uze uyenzele enyangeni yakho ngoba leyo nto into personally edinga umndeni wakho, edinga ikini, edinga umsamo wakini qobo. Noma la usuke uzalayo khona uma ukuthi ngowako malume ngizobe senihamba phela ulungisele lapho, kodwa imvamisa idinga umsamo osuke uthinta wena, hayi inyanga, hayi enyangeni. Cause lo muntu ngikhuluma ngoba lento iwumuntu sengenzela ukuthi nawe osuke ukhona onale nkinga ethi ayifane. Just make sure izinto ezifana nalezo nje, just make sure ukuthi wena you do them ekhaya. Kufana negobongo. Igobongo mostly igobongo lenzelwa ekhaya kini. Inyanga isuka la ikhona izokumisela kini noma komalume bakho la udlela khona, la uphila khona, ukhule khona, uyiyonke into yakhona. So igobongo ke mostly nalo kuyinto eyenzelwa kini. Bantu bakithi fundani nithole ulwazi, nazi izinto ekuyizona zona ezenziwe la ekhaya nezenzelwa kuphi enyangeni. There are some things ezisuke Nkosi yami ziphoqa kufana naligobongo. Igobongo kuyaye kwenze ukuthola ukuthi umuntu uwenzelwa enyangeni ngesimo esithize esisuke sivalid. Yabona uma sikhuluma ngegobongo mangithi si-valid njalo esuke kuyithe reasonable reason, imvamisa kusuke kuyinto yokuthi umuntu usuke enjani, kusuke kunenkinga ekhaya mhlasimbe ethizeni, mhlasimbe abantu basekhaya. Ziningi nje izathu engayibala, ngeke ngize ngiyibale kakhulu la ku-YouTube. Lana ke ingane zakwethu kunento engithanda ukuyibalula izinto nje. One of the main things ukuzala wembethe kwenzele ekhaya kini, la uzalwa khona, hayi enyangeni. Into yakini yakho wena, into osuke uyizela. Uma uzuzela enyangeni uzela ukulashwa, ngabe ulashwa ngokwedlozi noma ulashwa ngokugula kwakho, noma uzokwenza lokho osuke uzokwenza. At least igobongo liyakwazi ukuthi lenzeke enyangeni.
but ukuzala kwembethe imigubo yakho yembulwa ekhaya kini. Ngikhuluma ngomuntu osuke ezalwe embethe ngempela, ngikhuluma ngomuntu osuke kuvaleka ngokunomehluko phakathi kokuzala wembethe nokuzala wembethwe. Almost sonke emhlabeni sazala sembethwe, but ukwembathwa kwethu kuhlukene. There are some people abanama-gift okuthola ukuthi une-gift yawuthi ngendlela ukuthi uma bemembethe abantu bakubo bamnikeza isiphiwo sokuthi asebenze aphilisa abantu. Ukuzala wembethe ukulungisa into ezisuke zifana nazo lezi zomawele, uyazenzela kini ukuwenzela uma ukuthi ufuna ukulenzela umsebenzi thizeni iwele lakho, ulenzela kini, ulungisele kini. The only thing into ongayenza uma ngabe unewele sewenzile yonke into ukuhlenza waligcinela yonke imisebenzi yalo njengewele lakho. Uma ngabe uyithola ukuthi ususemnyangeni noma usuyithola ukuthi ususenyangeni usudla igobongo nani, kuyakufanele-ke phela nalo-ke ulibale kube khona indlela lapho nalo libikelwa khona, litshelele yonke leyo nto ukuthi okay, uwele lami njengoba phela noma usuke usekhaya nasekhaya fanele bashunqisele impepho basho ukuthi ingane onoyibanibani-ke uyodla igobongo lemoya, sicela ukuthi uhambe nayo, kube into ekanjeni kanje. Ngeke ngize ngigxile kakhulu ekukhulumeni ngaleyo nto zingane zakwethu kakhulu, kodwa-ke kuyinto ethi ayifane naleyo ekufanele nikwazi nizifundise ukuthola ulwazi. Ningahambe nidlala bonke abantu abasuke bengamavukane emhlabeni bengazi ukuthi bafune benze njani. Nabahambe belalela ngawo zonke uhlobo lezilwane, abantu bengakwazi ukusebenza ngedlozi uqobo lokusebenza, bengasazi isiZulu, bengazazi izinto. Futhi just note ukuthi umuntu uma ongwelaphi akekho umelaphi owazi yonke into emhlabeni. You will check one of my comments and one of my videos mhlambe, you will see lapho engisuke ngisho khona cha ukuthi nokuthi angikwazi. I will do a research then come back to tell you if into ngiyazi noma ngingayazi. So zingane zakwethu, make sure ukuthi you do ukuthi izinto zakho uyazazi, uzazi ngendlela. Igobongo lemoya ukwezala kwembethe ulungisela ngabe iwele lakho ulungisela kini. The only thing you do for iwele uma ngabe usudla inkamba noma ngabe usumuntu othwasayo, kuba nendlela yakhona eyenzwayo engeke ngize ngiyenze la nengeke ngize ngiyisho in front of phambi kwenu. Engadingi ukuthi kube into esuke i-personally, umuntu nje uma efike usuke efikile esigodlweni asho ngumyalele ngumcele ukuthi okay 1 no 2 no 3 no 4 ukwenziwa kanje kanje. Thank you for watching this video engane zakwethu up until the end. Niphile, uNkulunkulu noSimakade benani. Sibonge nalabo bahambile sana bemaphasiyeni babuya bephila. uJehova benani, amen.